Hello everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapie Stories and namhlanje sikhuluma ngeSibongile and the Dlaminis. Guys, uSibongile ke will continue to be a threat in the Dlamini household njengoba ke uVusi benophetheni ke behlela ke ukumfaka abameli nje ngalolu daba. But ke guys, ngokubuka isimo ngibona sengathi njengaye can help uSibongile ngoba she is in a mission or he is in a mission of exposure uVusi ngokumsusa esikhundleni njengoba amsusa esikhundleni after etholi indaba zakhe nezimfihlo zakhe nguNomfundo. So nje guys unjengaye amabala namabala watholayo ngoVusi ayamjabulisa futhi ke impela ngiyakholwa ukuthi angasamsizeke uSibongile naye kule case ukuze ke uVusi aphumele ke obala ukuthi naye cha he's not that clean uyabo. Bathi guys ukwenzo uzophumela obala naye athi mina ngizomsiza ngimeseke uSibongile and lokho nje guys kugodwa ke kuzomzalisa idwedwe ke uNomalanga ngoba ke uyazi how much ukwenzo loves uSibongile. Bathi ke uzovela phuthume eyokuthi abahambe bayoshada ke eHome Affairs before it too late. Asazoma uzovumana guys ke ukwenzo but guys bestrike kakhulu lestory sika Nomalanga impela cha sekuze kuphela 9 months impela phela ekhulelwe. Asazi ke bakithi ukuthi ke uSibongile uyoluwina yini icala njengoba ke uVusi awathenga ngempela ke ama design engawantshontshanga ngoba phela uStepmother kaSibongile wawadayisa impela ama designs kaSibongile. Angazi uma icase file uSibongile abhekane noDeliwe noma kufayile ngempela abhekane ke nefamily yakubo kaVusi. Hayi guys kushubile ngempela kuleli viki asazi iyozala nkomoni kodwa ke nathi sizolinda kanye nani ke babukeli. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.